Ayikho imali eyenziwa kwathiwa iyangena kusuitcase. There is no such thing. Namhlanje sizokhuluma ngokuthi yini enza uhlupheke. Yini ekwenza uhlupheke. Tumandumani ethume esizweni isihlatla somdlebe nondlela msiba bhejebheje mpazweni empandla inhliziyo zamadoda ayibomvu. Abasetete nabasenyimbane mkhonto okwazi igazi intaba eKhalamanzi Dictionary. Abazadidi umndeni alunya inja ngaphethe nduku. Siqoqula mdalo hlale emoshaya. Ake ngikubingelele nawe ungaka-subscribe. Lalela mawuqala ukungibona awuye lapha na ku-YouTube channel wami uthi Dr. Khethelezi uzongibona. Ngicela ukuthi ungifollow, subscribe, ungilandele. Uye lapha ku-TikTok wami Dr. K503 futhi follow, ungilandele. Facebook wami uthi Nyanga Yodumo Mzo Khethelezi verified ngo-Blue Star. Ngicela ungayifaki imali, umuntu mayithi faka imali ungayifaki imali ethi wenza imali esheshayo, imali yama-boys. Ayikho into okuthiwa imali esheshayo. Angiphinde leyo, ayikho into okuthiwa imali esheshayo. Ayikho into okuthiwa imali yama-boys. Yini ekwenza uhlupheke? Sizwe sakithi, sizwe sikaphunga noMageba. Namhlanje ake ngizoxwayisa abantu ngento ebenza bahlupheke. Inkinga enkulu kakhulu asikwazanga ukuhlonipha isintu sethu, kodwa sikwazile ukuhlonipha isintu sabelungu noma sondlebe ikhanya ilanga. Kubalulekile-ke ukuthi sibabuke ukuthi abase-Nigeria, abase-Kenya, abase-Ghana, abase-Togo, abase-Burkina Faso, abantombazana wakhona awalali nesinye isizwe, kodwa bafuna ukuthi yonke into yabo bayenze because it's a culture. Kanjalo nabelungu abaningi bakhona bathandana bodwa. Ithi into yami isizwe sakithi sisimoshile ngokuthi sihluleke ukuhlonipha usiko lwethu. Thina abantu abamnyama umuntu ngeke uze umhlukanise nesihlahla. Noma umfundisi angashumayela kangakanani, akhulume kangakanani, agxeke isintu, kodwa kusalayo iqiniso lithi uyaconsulta naye. Baningi abantu abalahlekise isizwe bethi bazomthandazela into. Ngeke uze ulithandazele idlozi ukuthi lisuke kumuntu. Ngeke umuntu ethi efuna amagobongo noma kufanele ayodla amagobongo uthi uzofaka udrip. Akwenzeki futhi akaze kwenzeka lokho. Umuntu mayifuna amagobongo kufanele imoya yakuba uyohlanganiswa anike igobongo alidle. Kunomuntu kwesinye isikhathi othi mina imithi ayingisebenzeli ngoba angiwazi umsamo wakithi awuqondile. Ake ngikutshele into njengamanje ozoyibona ngathi maybe ngiyaprofeta kanti angiprofethi. Inkinga that you are facing, uma njengamanje uhleli ubaba unayo yonke into kodwa you are failing to support your kids. Your kids are not satisfied. Now you feel as if you're losing, failing father. Wena njengamanje mawuhleli uyabathola obhuti abahle, umthola umuntu powerful, but makumele akhiphe imali akunike uncamela ukuthi angayikhiphe e-restaurant noma ayikhiphe emahhotela, kodwa makumele ayikhiphe akusiza akunike, isandla sakhe siba nzima noma siba buhlungu, akafuni ukukunika. Wena njengamanje njengoba ngikhuluma nawe, ikhona into ethi sengibahambe bonke abantu uze ube nezitha zezinyanga, because njalo la ufika khona ucabana nenyanga uthi ufuna imali yakho back. Inyanga iyahlonishwa. Be very very careful. Musu uyithola inyanga isikubhala encwadini ukuthi uyayikweleta awusafuni nemali yayo. Yebo we understand yokuthi omunye umuntu uthi uzokulethela imali esuitcase. Le othisha namanesi izweni. Ayikho imali eyenziwa kwathiwa iyangena kusuitcase. There is no such thing. Inkinga yenu idlozi lisuke likulahlile
uma ukwazi ukuresign emsebenzini, uthi uma uqeda kuresigna kuthiwa khipha imali yonke iwucash, buya nayo esigodlweni soyenza siyidabulishweni, ulahlwe idlozi lakuflathela ndlela thizeni. Idlozi lizwa leyo nto osuke uyiphethe uyikhulumisa. That is why mase siya very deep. Kunemithi esingeke sikwazi ukuyishutha, kunemithi esingeke sikwazi ukuyiveza kumakhamera ngoba ayidinga amakhamera, kungamosheka wona amakhamera. Namhlanje ngizokhuluma nawe yokuthi hlonipha into owazalwa nayo, unamandla wena. Hayi amandla wokuthi uthande amadoda, kodwa amandla ukuthi isizwe singaphila ngawe. Kunomuntu onokungena ku-social media akhulume kanti akazi. Let me tell you for a typical example. Le engifisa ukuthi ngelinye ilanga niyithathe. I'll say this for 30 seconds. South Africa is in big trouble if I were to say induku zami zingitshelile noma imithi yami ingitshelile, okhokho bangitshelile. Especially, I'm not talking just because I'm MK. The ruling party is in deep trouble. Ngoba bakhohliwe abantu abadala benza imkhuba abanye babo bayenzile, balala namanye amadoda, bebe behola isizwe, amakhosi, behola amakhosi, behola izinyanga, badelela isizwe somkhulu, balala namanye amadoda, balala namanye amantombazana, kodwa bekwi-position anzima kakhulu. Those things ama-cults noma into eyichilo eyayingafuneki kwisintu sakwaZulu. Asilimeleni iqiniso, singalimbambathi. Njengamanje ukhongolose uyaphela ngoba kumele bayoxolisa emuva, kanti nabo sopolitiki ney'mali zonke abayintshontsha ziyobaphelela, bayophelela njengowabona iy'thukuthukhu ziphelela phakathi enjeni. Kuyadingeka ukuthi sihlanjulule lesi sizwe sethu, babuyele bakhumbula sebashona, baxolise iy'nyanga bayirecognize. Ezinye izizwe ziyayihlonipha iy'nyanga, bahloniphe namakhosi ngoba umhlaba noma isizwe asiyilutho ngaphandle kwamakhosi. Ngizocela ukuthi le bayibheke. Baningi abantu abazoboshwa ngo-2026. Sibheke kuma-local government elections. Yiloko engiphahlile emsamo, ngiyacela ukuthi lokho engikubonile kungayenzeki. Kunomsindo omkhulu ozoqubuka ngawo ama-elections noma mase kufanele kuqale wona ama-elections. Sizawushiywa ngabafowethu, sishiywe ngobhuti bethu, baningi abazoshiya. Abaningi bayohamba ngesibhamu, abaningi bayoboshwa. Khona abantu abazoboshwa akade ngingacatshangela ukuthi bangaboshwa, kodwa khona kuzovela. Uma nikhumbula kahle, last year ngoDisemba ngakhuluma ngathi baba uNhlanhla Mkhwanazibheka, kukhona into engiyibonayo ethinta ama-politicians abazokujaha kakhulu. Ngazama ukukhuleka, ngakwenza konke sangihleka isizwe se-South Africa, kodwa ngakwenza, kodwa akaza boshwa. Namanje ngizoshwa. Sizwe sakaZulu, nikhuleke, niqine, nime ndawonye, nibambane njengey'nkunzi. Ngibona nigijima nilwa nilwela isizwe, kodwa ngase ngibona abanye benu bedayisa, hhayi ngoba begijima kodwa bedayisa. Bagade, akubona bonke abamasha nani, kodwa abafuna into eyodwa. Kodwa abanye bamasha nani ngoba sebethatha iy'mali ezirongo, bayojika. Ngeke nikholwe. Kudalwa umuntu wayidayisa, wayifaka umkhonto, asale empini. Angisho kuningi, sengikhulumile ngiyindumandumane, angikhulumi ngoba kukhuluma mina, kodwa kukhuluma ikhehle lingaphakathi. Inkosi uMancinza kaZondi, ikhona impi enkulu ekulandelayo. Ungayithatha kancane, uyithathe kancane lento. Khuluma Nkosi yesizwe
Ngiyakuhlonipha, ngiyathoba, ngiyaphaphatha ndoda enkulu. Nomkhwanazi ngakhuluma kanjena. Angidingeki ukuthi uze kumina, angidingeki ukuthi ngiyacabanga ukuthi ngiyakwazi Nkosi yesizwe Bayede. Kunempi enkulu ezayo kuwe futhi uzolwiswa osopolitiki bayakulandela kakhulu. Maduze kulindele lokho. Akekho kude umuntu okushayayo. Azofuna ukuthi bakushaye futhi iyogcina ifika lento esilweni esikhulu esisihlonipha kakhulu. Ningaxabani kodwa ikhona impi engagcina futhi inenza ukuthi nani ningabhekani. Bayede, uma ngikhulume kabi ayidlishi yena, ngisho okuvelile. Ngiyabonga.